Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini isintu. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje insizwa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isizwe kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye beucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakofuze fulele omashiya amahle sengathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo. Igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Mina kithi ngibiza ngonduna kaNdaba uNtombezi yamncumela insizwa yamkhombisana esincane saphuma ehlathini ekseni ngobuvisa vuthulula ngoba sigcwele amabethe ngikholwa likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ogqamgqama usathe kankane lakha lathi ngihamba lithesilo sithi lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka uthi faca. Uhlala kuyintokozo ke bafowethu nodadewethu ukuthi ngifike la ku-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sifundisana isintu. Isintu ke bafowethu siyababa kakhulu ngoba isintu bafowethu nodadewethu siyiqiniso. Obheka uma umuntu mhlawumbe ukhonza ebandleni okhonza kulona, mhlawumbe umuntu wesifazane uzigqokela amabhlukwe uyaqebeza, kodwa umthetho wasesontweni uthi ibhlukwe aliqhokwa kulesonto. Abaningi bake bangakuthandi lokho makushiwo umthetho kodwa wesonto othi ibhlukwe aliqhokwa la esontweni. Manje nake bafowethu nodadewethu isintu asikho mnandi ngoba siwumthetho kaMkhulu woMkhulu, siwumthetho kaMenzi wezinto zonke. Ingakho umuntu okhuluma isintu esigeje isintu umesaba ukukhuluma iqiniso ngoba isintu siyiqiniso. Awukwazi ukuthi uzothi umuntu okhuluma isintu okanye umuntu ofundisa abantu isintu bese usaba iqiniso. Awukwazi ngoba phela isintu asiwona amanga kodwa isintu siyiqiniso. Uma umuntu nje ufundisa abantu ngesintu udinga ukukhuluma iqiniso ngoba isintu siyiqiniso. Namuhla bafowethu nodadewethu kunento engifisa ukuthi siyibheke ngoba uzokhumbula ukuthi enkathini esiphila kuyo siphila enkathini la wonke umuntu ekhululekile, wonke umuntu enelungelo lokwenza into nje ayithandayo. Umhlaba esiphila kona unamalungelo nje abantu bafundile, befundile nje abantu banemali. Abatshelwanga abantu mabenemali, kakhulukazi abantu besifazane. Uma benemali nje uyabona ukuthi hey omunye umuntu ke lo onemali ke manje. Umuntu wesifazane menemali meganile uvela ubone ukuthi lo angathi uyena osefuna ukuba indoda. Kanti ayikho into enhle njenganokuthi uma umuntu wesifazane uganile uphiwe imali ungafuni ukuba indoda. Angizuba ke mude namuhla ngizoba mfishane nje kakhulu. La ngifuna ukuya khona ngifuna ukuye kutheni njengoba siphila kulesikhathi esiphila kusona isikhathi sama divorce. Kunomuntu wesifazane uthola ukuthi wagana wacaca wabe se divorce. Uma divorce khona ke imfundiso ze ethi uma se divorceile uyakwazi ukuthi alotshole. Kufanele ayolotsholwa lapha la kade egane khona. Umbhedo leyo nto.
Asinayo into enjalo esintwini. Leyo nto nje umbhedo. Umuntu wesifazana uma agana usuka agana. Umuntu wesifazana uma eke waba umfazi womuntu, uma eke wathelwa ngenyongo yakomunye umuzi, akupheli ukuthi umfazi womuntu. Akupheli ukuthi umfazi wakuleso sibongo. Uma kuwukuthi uyalobola njengamanje, ulobola intombi eyabuya emendweni, eyayithelwe ngenyongo, eyayiqholisiwe kulowo muzi, eyayingeniswe ngembuzi, zazi ukuthi ulobola umfazi womuntu. Yazi ukuthi uyoba necala mhla ufika kokhokho bakho, bokubuza ukuthi wezwa ngubani ukuthi umfazi womuntu uyalotsholwa. Ayikho-ke lento abantu abayenza uthola ukuthi bazohamba baye kolobola la intombi ekade igane khona. Umbhedo leyo nto, akusona isintu leso. Leyo nto nje ayikho. Umuntu wesifazane uma agana bahlukana nendoda yakhe, basuke bedihlukanele bona, owesilisa unecala nowesifazane unecala. Ukwehlukanisa kwabantu ababili abaganene akuyona into kaNkulunkulu, into kaSathane, into yasesihogweni. Ukwehlukanisa phakathi kwabantu ababili abaganene akuyona into kaNkulunkulu. Isintu-ke singesikaNkulunkulu isintu. Ingakho ngokwesintu idivorce ingekho, kodwa ngokwasemhlabeni ikhona ngoba vele into yasesihogweni. Kanti imithetho eminingi esiphila ngayo emhlabeni imithetho yasesihogweni. Kanti isintu sethu sona singesasezulwini ngolimi lo labantu abalaziyo lokusonta. Kodwa nje bafowethu isintu esakwela mathoko. Into kaNkulunkulu, isintu imithetho kaNkulunkulu. Ngokwesintu isehlukaniso asikho uma owesilisa nowesifazane beganene beyindoda nomfazi. Uma kwenzeka kuba khona inkinga, kufanele bahlale phansi balungise lezo nkinga ababhekana nazo, bangehlukanisi, ngoba mabehlukanisa banika izingane zabo inkinga. Uma umuntu wesifazane nje uzazi ukuthi uganile, uma uyinsizwa futhi uzazi ukuthi uganiwe, ngeke nehlukane nomuntu wakho. Umfazi wakho nje ngeke nehlukane naye. Noze nife nindoda nomfazi, ngoba noma senishonile ngeke nihlukane. Noloku nje nayindoda nomfazi. Ngoba isintu bafowethu singesasezulwini ngolimi lolu nilujwayele. Isintu bafowethu singesikaMkhulu woMkhulu, imithetho kaNkulunkulu, imithetho yesintu, imithetho eshawa isintu. Umuzwa kuthiwa ngokwesintu kuthiwa wokwazi ukuthi into kaNkulunkulu leyo. Asikwazi ukuthi sithi siphile emhlabeni siphikise into kaNkulunkulu, siphikise intando kaNkulunkulu. Isintu bafowethu sihlanzekile, isintu sihlambulukile. Akupheleke lokho kokuthi uma umuntu wesifazane sedivosile uzayolotsholwa lawa eganele khona. Umbhedo loyo akusona isintu leso. Abantu abayeke ukwenza izinto ezimkhuba, abantu abayeke ukwenza izinto zasesihogweni bese beziguqula bathi isintu. Ngokwesintu uma uganile isehlukanisa asikho. Ngokwesintu uma ulobola umuntu obuya emendweni owayeqholiswe enye indoda ethelwe ngenyongo yakomunye umuzi, kufanele wazi ukuthi wena unamfazi, ngoba wena ulobole umfazi womuntu. Ngokwesintu-ke kuyicala ukulobola umfazi womunye umuntu. Ngisho ufika kwelamathonga, amathonga kine ufika kujezisa, okuwukuthi wena wamlobola kanjani umfazi womuntu. Akupheleke bafowethu ukwenza izinto eziphambene nesintu sethu, izinto ezosiqhatha namathambalele. Senze izinto bafowethu ezobhedisela izingane zethu izinto zazo. Kulungile bafowethu. Ngiyacela niqhubeke nisubscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siwuthatha umfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Uma uganile isehlukanisa sikho. Uma sekwenzekile wehlukana nomuntu owumganile noma nomuntu owayeganile, yazi ukuthi kuyicala lokho. Mhla ufika kwelamathongo uyofika ubhekane necala. Uyofika ubhekane necala. Uma owesifazane mhlambe sekwenzekile kwakhona umuntu omtholayo ohlekisana naye, usubuya emendweni, ungavuma kulobola. Ungalingi uvuma kulobola ngoba umuntu wesifazane akalotsholwa kabili. Ngiyazi ukuthi lokho ngikushoya kuzwakala kahle, kodwa kuyiqiniso elokwazi ukuthi likuphilise ngelinye ilanga usukwela amathongo.
elophinde liphilise nezingane zakho. Ayikho futhi lento yokuthi umuntu wesifazane obuya emendweni ulotsholwa lawa ayekade eganele khona. Ayikho leyo nto. Umbhedo lento abantu abasuke beyenza. Basuke bebulala isintu labo bantu. Kulungile bafowethu. Asithi nje impunga. I